kuthiwa ngifike endaweni ngizosiza abantu abanga-understand ukuthi ngisebenza kanjani. Mina ngicabanga namaphoyisa, angibathuki abaholi, angilwi nabantu, ngitshela abantu into eyiqiniso nehambelana nomthetho. Ngithe siqale sibe ne-meeting, si-understandana. I-Mayfair angiyazi, angikwazi ukusuka ngiyomasha e-Mayfair, ngimashelani. NgingakaNongoma mina, ngiyasuka ngiyomasha e-Mayfair, ngimashelani e-Mayfair. Angiyena phela mina wase-Mayfair, angazi ukuthi kwenzakalani e-Mayfair. Ngifuna umhlangano kuqala, ngilalele iy'nkinga zenu, ebese ngiyabona ukuthi silekelelana kanjani ukuya phambili. Imashi besithi sizocela ukuthi beyihlele abantu base-Mayfair imashi. Beyihlele through i-office lika-NMC waseGoli. Wathi kukhona imashi esihleliwe yangomhla ka-4, ngeke akwazi ukuhlela imashi nayo. Ucela kulindwe kwedlule yangomhla ka-4. Ngase ngithi mina ngeke-ke mina ngihlele. Ngizoza mina ngizoba ne-meeting nalabo bantu ngoba vele bengizobe ngizosupporta kuleyo match. So uma ingasekho ku-right, cela mina uzoyiqalela yami i-program phansi. Lapha kusasa kuza insizwa nobunsizwa Development Foundation. Maningi ama-NPO wakhona ayenza lezi zinto esizenzayo, but ayikho ekwazi ukuhambisa abantu bokufika. Insizwa nobunsizwa kuphela ekwazi ukuhambisa abantu bokufika. Insizwa nomsizwa kuphela engayicela imvume kwamasipala yokuthi icela ukumasha. Thina sicela imvume thina. Bonke labo abanye bafundile lapha abantu. Thina sicela imvume thina phela simasha. Kodwa akuzubonakala lutho ngoba umthetho we-Gatherings Act uyasivumela isihlangane as long as singezukona lutho. Kodwa make umuntu obiza abantu uma kuke konakala amaphoyisa afuna mbona. Mina-ke ngeke ngibosho ngoba konakala lapha engikhona khona. Yini-ke nididayo-ke mana? Hayi, iphi imashi leni isho ngiyayifuna. Hayi yenza umuntu wrong wena bakundawana labo. Cha mana mama. Akukhulunywe kanjalo. Akekho umuntu wrong. Okay. Abe sewafa phela ukuba wrong. Yabo nje bephila nje. Akekho umuntu wrong, asisefisa umoya sethotha. Inkinga uyenze imashi Oh, imatch and match ayikho inkinga. Ayikho futhi wrong. Imatch and match inema programs ayo esiwasupportayo. Ukube basitshelile besizolokhuza besizohamba siyolenta. Angithi into abayenzayo abantu laba abazi mina ukuthi siyazwana noJacinta. Make bezwe simemezela into laba abantu abala iGoli. Angithi uma ngobe sakazi ukuthi laba abantu abanye babo abala abathi bayimatch and match abayona nematch and match bangabangani bamakhulu. So as soon as sithi thina yes khululekani mina ngazi mina ayike le ngeke ngenze yonke lento ngingazi lutho. So into abayenzayo uyabona leyo match nje cela niyiqaphele uzothotha ayizukuhamba emakuleni izoyihambela kwenye indawo izoyihambela kwenye indawo ngoba vele inhloso yabo ukuthi umkhandlu wala eGoli ungasinikezi imvume yokumatcha ngoba ngeke bekunike imvume yokumatcha endaweni eyodwa amasonto elandelana. So vele thina samemezela ukuthi siza la eGoli singaka-apply. Yikho-ke ngithi bayithethe basile sizoba nomhlangano oqala ngoba yebo bayibiza nge-match and match kodwa ngicela ningayizondi i-match and match ngoba phakathi kwalaba abantu abasupporta lama-organization ethu kukhona abantu abayizigangi, kukhona abantu abathatha iy'mali, kukhona abantu abahambe befuna iy'mali ngegama le-match and match, kukhona abantu abahambe befuna iy'mali ngegama lomphakathi, kukhona abantu abasabisa abantu bokufika bethi bazobavikela ababanikeza imali. So i-extortion nje ekhona esingeke sikwazi ukuyivimba ngoba ayalayeka nawo lamakula ngoba sathi awahambe ahlaleleni abawalayo azohamba angasenamali. Nabona abantu basemalawo bengifaka ebhodeleni.